Sanibona guys, ngiyanumkela ku-vlog yami namhlanje. Spend a day with me, Asamensi Salon. Wait guys, othi ngini-plug ngale-serum cleanser kaGarnier. This is not a sponsored post. Ngiyani-plug okwangampela ngizosibona isikhathi sami sesinjani. So ekuseni kade ngi-odile lapho ku-checker 60, izinto zami zafika ngo-8 I think. No, before 8, before ngiyemsebenzini, so yizo zonke izinto ade ngithengile. But guys, lama gloves ave right, boyfriend wami yangiplugga ngawo. So njengoba ngathenga la, ngiwathenga okwesibili. This vlog is quite long guys. Hlala phansi nje relax. Nanka ama supplements guys, nawo ngiyaqala ukwasebenzisa. Bengiwasebenzisa kumngane wami ngimvakashele mangithi no ayasebenza nami ngasingawathenga. And then ngase ngenza itiye lami konke lokhu ngifaka itiyeni. Le syrup guys, if you wathanda ama syrup uyithenga. Kuzobe namhlanje guys, angikholwa ukuthi nginemoto cabangani. Njalo mangabe nginga request ngithi what? Esandleni ngiphethe i-diffuser, i-diffuser yemonto ne-coffee. Kunento engifisa ukuyi-addressa guys. Esalon as an hand beauty angisebenzi ngedwa. Siyasebenza sibaningi. That's why mangabe ngivlogga ngiveza ukuthi isalon inezihlalo eziningi. So ngenzeka ukuthi ubooke ungatholi mina. Enye into guys, ngaqasha abantu ngoba ngangasakwazi ukuthi ngiluke wonke umuntu ngingedwa. So ngangenzela ukuthi wonke umuntu akwazi uku-experience i-service engiyiprovide. Enye into yangenza ukuthi ngibe ne-salon guys ukuthi ngivula amathuba omsebenzi. Ngiyakwazi ukuthi ngizima kangakanani ukuhlala endlini ungasebenzi. So ngiyacela guys, ningadini noma ngabe uzofika esalon ungangifici or usuzama ukungibooka ungakhona ukungithola because akuwona kuphela umsebenzi engikwenzayo. Sengithola ama-complaint amaningi abantu bedina ukuthi umuntu ofikile esalon angangifica or ngiyazi akwazi ukwenziwa yimina. So njalo manje ngigijima ngivuka ngo-5 ngivula igiza gqoka into zokugijima ngigijima ngize ngibuye ngo-6 sengiyageza 7 ngifuna ukuphuma ngo-7:20 mangifuna ukukhafa 8:30 ukuthi ngizokushutha akufika akuhisi unengane kanti engakho abafana bakushela unayindoda no yabona nginamanga Tabazana kamadlala. Lakephika. Ngani? Ngingabajhethi nengane. Kanjani angani? Ukuthi awunayo ingane uzoba nendoda, mina idani yazi usinengane. Ayikho ke lesa. Guys, kuyake kube buhlungu kumina uma ngabe sengibona umuntu esejike ngasalenzile ikhanda ngoba uthi ngeke azakwazi ukwenza uazande or akangificanga ngisho esalon. Uma ngabe ngempela ongisupporta and wadinga ama services ami, uyolenza ikhanda noma ungangificanga esalon ngoba kusayikona ukusupporta mina lokho futhi ngiyabonga kakhulu guys ngesupport enginika yona. Ngiyafisa ngabe ngakwazi ukuthi ngiluka abantu abawu4 ngesikhathi esisodwa but guys nginezandla eziwu2 umzimba uwodwa so ngeke ngize ngikwazi. Lana yekade ngina ama client awu2, iclient elinye belenza iphondo ngapha ngenza ama boho braids. Ngelinye ilanga guys inhliziyo yami yababhlungu kakhulu. Iclient lafika esalon ezokwenza ikhanda mayethi angikho esalon futhi akumina